wena nje uyinja umgodoyi wento yokufuna ukulahla phansi uyayazi ingcanga. Wena akho nto oyixosayo angisafuni ukukhuluma nawe angisafuni ukuzwa lutho ngawe. Masufika endlini ungangeni ngisho ungena uplastic omnyama wafika nawe uzokulinda ngaphandle. Mina ngiyakusiza ngodla ingane yakhe lo muntu ngodla wena ngodla ingane yakho engakazi. Unengane? Unengane ngaphandle ngamthola nje engelutho. Ngodla wena ngodla ingane yakho engakaze ngayizala sinangani sothuna lo bhuti. So manje ukhona omunye umuntu ongamazi for 3 years. What if Kebetse naye we owondla lengane le? Base ngimnika imali ayoko. Yey wena imali engikunika yona uyenzani? Idla uKebetse, wayidla uKebetse. Wena uhlezi uthatha imali la uthi uyahamba nabangane out. Kanti uyazi ukuthi ukhipha lo muntu. Nibonana kanjani? Nibonana la kephi? Because wena awunandli wena awunandli. Nibonana la kephi? Kuthi ngizinyaphi bayabhuka labantu. Bayabhuka le 1000 umthembele yona. Akakaze ke mina ngise kwase ehotel angilazi ngisho noma linjani ukhala wakhona. Le mali lo mnika yona uyayisebenzisa uyayisebenzisa. Mina ukazi ungikhipha. NoKebetse ngithe nilala kephi noKebetse nibonana kephi? Angikeri ushit mina uyangaza ngikeri ushit.